ayikho into ebaluleke njengomuntu wesilisa nokudla. Do you understand? It is very much important ukuthi if you are a woman, you must be able ukuthi wazi ukuthi how to cook. Kuphekwa kanjani. How to cook. Yes. Uma ngabe umuntu wesifazane kubalulekile ukuthi ukwazi ukupheka. Uma ngabe upheka ungahlali wapheka into noma ukudla okukodwa. Indoda ngeke uzukwazi ukuyihlukanisa nokudla. Indoda ingazenza zonke izinto. Ingazimela zonke izinto. Ngicela nibuke mina abantu abami. Ingazimela zonke izinto kodwa ayikwazi ukumela indlala. uNkulunkulu mangabe edala ensimini yase-Eden, into ayenza wakudala wakwenza konke kodwa wasetshala ini zonke izithe waprovide ukudla ensimini yase-Eden engakabi khona umuntu wesifazane. Esayibekile nje indoda eyibeke nje indoda iyodwa. Wayibeka wenza sure ukuthi isurroundwa yini ukudla. Ngoba indoda ngeke uzukwazi ukuyihlukanisa nokudla. Ingakho nje ku very rare ukuthi ungafica indoda ithi indoda iya diet. Ithi indoda nje ngiku 30 days dietary plan, very rare. Ngeke fana noma kufastiwe indoda isiku sikhipha amehlo kabi ngo day 3 futhi bangahle ukuphaka ukudla ukubeke ungayibona indlela engakudla ngayo. Ikuthi nje isuke nje ibambekile nje indoda awukwazi ukuyihlukanisa nokudla. Cabanga ngoba uNkulunkulu kwala noma eseyishayele yonke imithetho wathi indoda udle la kodwa ungathinti la, kodwa wathi mayeseqhamuka umuntu wesifazane eseyinika lokho athe uNkulunkulu ingakudli kodwa ngoba kwakuwukudla yahluleka yavula umlomo yadla yahlafuna yagwinya yazi kahle ukuthi kuthiwe ingadli. Meaning that nje indoda ayikwazi ukuresista ukudla. Kufana noma nje umuntu wesilisa kuthiwa he is cheating. Uma ngabe nje echeater akakwazi la yakhona noma kuthiwa kuyiwa out kuyodliwa uthi uyabheka ufice kuse restaurant kuyadliwa. Noma kuthiwa bahleli kwa one room la bahleli khona ukudla. Uthi uyabheka emaphaketheni utholile ama slips umuthi uyabheka hayi bonke sihambe ekubhukhe hotela kukhona ukudla lapho. Ayikwazi nje indoda ukuhlala ingadli. Now ke kubalulekile ukuthi uma ngabe noma ngabe uyintombazane because uqala la useyintombazane to train yourself ukuthi how to cook. Whether uzoshada noma ngabe ngeke ushade nje noma unabafowenu ekhaya, you need to know ukuthi uyindoda umuntu wesilisa uyakuthanda ukudla. Umuntu wesilisa ke uyakwazi ukuhamba ekhaya uma ngabe kungekho ukudla ayodla ngaphandle. Abuye sesuthi nje ngathi ngene babone sebebambe sebebraya bebodwa behleli bayosa amadoda afuna ukudla nje. Uma ngabe wena ukuthi you don't cook, you don't provide food to your husband, iyakushiya ngempela indoda ingamani ibambe ibhani. Into ngeke uzuyenze ngisho la kwakho uyifica ihlalele ibhani nje ndodeni ayinankinga into enhle kabi futhi indoda ayikufundi lokudla okululana. Ngiyangibona ubaba umpostoli lapha masithi nje sikhipha unyawo sithi sipheka bani vela athi ngeke siya ukhari phela lo bantu abami ngisafuna isinkwa ngoba nje uvela abona ngathi ama status. Now ke kubalulekile ukuthi uma ngabe ungumuntu wesifazane ukwazi ukupheka ukukhuthalele. Ngiyamthanda uElizabeth no Mary not uElizabeth uMartha no Mary. Ngenkathi ebhizi lo wayihlele ezinyaweni zikaKristu ngoba uJesu uyini bazalwane uyindoda. Ngenkathi ebhizi lo wayihlele ezinyaweni kaKristu uMartha wayenzani wayepheka. Cabanga into eyenza ukuthi uJesu avuse umnawabo kwaMartha noma sekushiwo sekuthiwa uJesu makuthiwa lo omthandayo unjani na usefile nakho kuyovusa ubani uLazaro. Kuthiwa lo omthandayo useshonile. uJesu ubakhumbula ngani na? Ukhumbula ngokuthi uMartha cooked. Wayebhizi ekitchen enza njani na? Epheka.
nasemshadweni wakephi na emshadweni wasekhana yini into eyenzakala kwathiwa weJesu sekukhona okunjani osekuphelile kwakuphela kwenzani kudliwa uzazishoke futhi yena uJesu athi uyisinkwa sokuphila isinkwa senziwani na siyadliwa ingakho nasehlane kwathi sekuphela ukudla uNkulunkulu into ayenza kadilizanga izinto eziningi wadiliza ukudla badla bacamcamuza ini na imana okukudla meaning that awukwazi indoda ukuthi ungayihlukanisa nani nokudla ingakho nje ngengigcizelele abantu abami ukuthi mangabe kuyiSunday ukuthi siza endlini yokukholwa yenza sure ukuthi mangabe umuntu wesifazane ewesike mangabe umfazi ungumama unabantwana make sure ukuthi uyavuka ekhaya uvuka ekseni liyasho nezwi likaNkuluNkulu lithi isibani salomfazi okhuthela sicime sithi uvuka kusempondo zankomo alungiselele abomndeni wakhe uma ngabe ukuthi it's a Sunday uzoza enkonzweni make sure phela ukuthi uvukile ushiya ekhaya sewenze njani sewuphekile ngqo upheke ukudla okukudla irice amasalad noma ngabe yini ezobuya idliwe ekhaya as ifamily ngoba kuyihlazo ukuthi ngathi kuyiSunday kuye enkonzweni indoda kufike kuhlala ekhaya idla isinkwa indoda ngeke uzuyihlukanise nokudla ithi noma idla kodwa ibicomplain ithi inkosi lo vilandini owanginika yena uye lo ongenza njani ngiqhumuze ini na itoast saniyadlula impela ko McD ngithenga amabhega ekabani le ndoda uzothi makuphunya enkonzweni idla amabhega ekhona kodwa wesifazana onjani na olala kuze kuyosa kuthiwa sicime sakhe isibani uvuka kusempondo zankomo prepare athi nje ngiprepare ukuthi umndeni wami sezona yini bantakwethu and if ungumama I said la ukuthi it is the duty of a woman ukuthi ufundise ekhaya lakho indoda nabantwana sometimes kuba zingane zakho ubafundise ukuthi kwenziwani la ekhaya sezona abantu abami you teach them ukuthi kuhlalwa etafuleni uma ngabe kuyiSunday yonke ifamily ihlala etafuleni kube yifamily time akwazi ukuba yifamily time without food ngoba mase sihlala etafuleni ila khona sifundisana sibona nezingane kuthi uma ngabe edla lo ukhuluma nokudla emlonyeni mangabe edla lo akawuvala umlomo uyakufundisa lokho nothi ukuthi umuntu ayohlala ekamelweni adlele ekamelweni when do you get time ukufundisa ukuthi ke lalela ke idla gwinya qala bese kuba uma ukhuluma uyokusurprise umntwana wakho sekuhlangene nje ubona uzokudiscover ngalelo langa ohambweni ukuthi hawu kanti mayedla usuthi vala umlomo ingane yamangala ngivalisa umlomo kwenze njani ngoba into yayo la yakhule ngaye asinakane emakhaya so siyayidinga leyo nto iduty yakho wena mama ukuthi teach them ukuthi ke la on a Sunday noma ntambama noma inini sinesikhathi sokuhlala kephi etafuleni sidle as a family even if lingekho ke itafula ke ngekho idining but akube nesikhathi where we sit as a family siyadla ndawonye masithanda singahlala ngisho masino one room singahlala sonke roomini yethu eyodwa umntwana wami la uhleli phansi uphethe ukudla kwakhe makubiza ukuthi azikho ihlalo bahlale phansi abahlale phansi but umama nobaba we sitting as a family sezona abantu abami and sigade lento khona lento sidestroyile idestroyile nje bazalwane in fact all families are being affected nami ngiyayibala yami family uthola ukuthi kuhleziwe kodwa wonke umuntu kwi cellphone this is not a family time siyadinga lokho ukuthi siwashaya ama rules uthi ubhizi sithi hleli la siyifamily umuntu uhleli nabanye abantu uhleli nama outsiders uhleli nabangani kwenye indawo kuhleziwe kuyifamily akekho la uyahleka usmile nabo isitha nje sesibuthathile lento le family cohesion family bond ngani ngama cell phones sezwana abantu abami noma niyicouple nje uthola ukuthi nihleli kuyadliwa omunye uhleli kuyifoni yakhe omunye uhleli kuyifoni yakhe mhlambe nishaya imithetho nami ngeke ngikwenze lapha ekhaya ngithi amafoni phansi wonke umuntu family time kuhlala u5 minutes uzothi yabona sebese amafoni lo siya ngithi kwenzakalani family time uthi uyabona la ngumpostoli ngithi cha family time nami ngibuya ngikhohlwe ngidonse namthwa ngathi ma-10 asipracticeeni leyo nto bazalwane ibulele isithathile isikhathi sani sama families. Can I share this thing with you before
I continue with my sermon. Ngaphambi kokuthi ngikhulu You know ngiqhubeke. how God created you and me. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho Listen kanjani to me wena nami. very carefully. Ngilalele kahle manje. You know Uyazi how God created me and you. ukuthi uNkulunkulu wakhe kanjani The wena Bible nami. says Lithi iBhayibheli He took the dust, wathatha inhlabathi including the water, kanye namanzi and then He made me and you. wasenza mina nawe. Come on, class. Jesus. What He took, Wathathani? the dust, the sand, whatever, which way, but in Shabbat. Wayihlanganisa nani namanzi. Let's read Bible. Kwabonakala the cloud coming up. The cloud, what is it? Ifu. And He took, Wabe sethatha. and then He mixed it with what? With sand. And then He made me and you. Wakuxubanisa wasenza mina nawe. And the Bible says, Lithi iBhayibheli at that time, ngaleso sikhathi that person, Adam, uAdam was not alive, wayengaphili. was still on the ground, sleeping in the ground, Wayesalele nje because he's from the ground. ngoba usuka Oh, come on, othulini. Barcelona. He was sleeping on the ground Wayelele nje because he's from the othulini ground. ngoba usuka othulini. And the Bible says, Lithi iBhayibheli God, uNkulunkulu can I ask you something? ngake ngikubuze lokho. Adam uAdam is what? ulele Is the dust and the water. umhlabathi namanzi. Two things. Izinto ezimbili. Now, the Bible says that Adam was still lying down on the ground. Lithi ke iBhayibheli uAdam wayesalele uthi While he was still sleeping, esalele lapho. I just want you to understand Ngifuna wena uqonde what is the responsibility of the soil. ukuthi yini umsebenzi wenhlabathi. What is the responsibility of the soil? Yini umsebenzi wenhlabathi? Ukutshala. And uAdam wayelele kuphe enhlabathini enganyakazi. And uNkulunkulu wathi no man, konje inhlabathi le. Inhlabathi umsebenzi wayo ukuthi akutshalwe kuyona. What inhlabathi umsebenzi wayo ukuthi njani kutshalwe. Why said no man. Ake ngitshale mina enhlabathini ngoba inhlabathi umsebenzi wayo ukuthi njani kutshalwe kuyo. Lithi iBhayibheli and then wayesekhipha umoya wakhe. Ngesikhathi ekhipha umoya wakhe lithi iBhayibheli kwangena a seed of the Spirit of God enhlabathini, inhlabathi yavuka yama ayimi ngoba iphila but kuphila is seed that is on the sand. So devil was there Isitha sasilapha. looking all the process. Ayibuka yonke lento. Oh, Shantala. Jesus. And devil say, okay, I know now. Usethi kuSathane ngiyazi I manje. know now. Manje sengiyazi Why God created a man from ukuthi the dust. uNkulunkulu umdaleleni umuntu Oh, for enhlabathini God to plant. ukuze uNkulunkulu A seed of azitshale him. atshale imbewu yakhe. Oh, I know now. Manje sengiyazi. Oh, kumuntu kanti kuyatshalwa. Tshela umakhelwane ethi unkwezwa kanjani? Kuyatshalwa kuwe. Wena uyini? Uyinhlabathi. Lenhlabathi iphelele inani inamanzi. Amanzi enzani enhlabathini? Amanzisa inhlabathi. Akamanzisi imbewu. Amanzisa inhlabathi ukuze imbewu mase iqhuma ithola inhlabathi njani? Oh, kanti niyayazi nje le. So Satan was there. Ebuka yonke into iprocess kwenza umuntu. Wonto kanti kumuntu kuyatshalwa. What nami I'm going to plant my seed. Wathi nami ngizotshala yami imbewu. And devil said, now I am going to plant my seed. I saw God planting himself. Wathi ngimbonile uNkulunkulu eyifaka yena nami ngizotshala yami. Enhlabathini. But lenhlabathi manje siyahamba. Nami ngizwe ingakho uSathane engayanga enyokeni waya Kumuntu. wathi kutshalwa la. Hey, Awangizwa makho.
wathi kutshalwa la kutshalwa khona. Uma ngifuna nami ukutshala yami purpose ngizoyitshala la ngoba noNkulunkulu utshale la yakhe ngoba la kuvundile la kunamanzi kunenhlabathi inhlabathi mayihlangene namanzi iyavunda nami ngizotshala imbewu yami la. Hey. Kusiyami. Kukwena ukuthi yini ubani omvumela ukuthi akatshale empilweni yakho. Kusiyami. Njengoba ula nje uyahayi bazalwane uyinhlabathi ethi I am ready for you Lord to plant a seed in me. Yes, I just wonder why I've been asking myself the same question. Bengilokhu ngiyibuza umbuzo wodwa. Why every Sunday we need to be in church? Ingani njalo ngesonto kufanele sibe Njalo senkonzweni. sizoshunyayezwa as if sizidom asizwa without understanding that we are the fertile soil. Siwumhlabathi. Makuyi Sunday manje ungena uthi yangena i-fertile soil. Jesus. Ngizothi inkosi itshala namhlanje phezulu kwempilo yami. Inkosi ake uvela utshale. Inkinga yethu sivumela noma yini itshala. That's why Paul says, I don't know which script, which chapter. He says, when you are weak, Uthi mangabe when you feel that you are weak, mangabe uzizwa ukuthi uphelelwa come on, amandla. let us analyze that verse. When you feel that you are weak, Uma uzizwa ngathi uphelelwa the amandla. feeling, it's a physical thing. When you feel that you are weak in your physical, Uma uzizwa ukuthi but uphelelwa don't amandla. say you are weak. Ungasho ukuthi Don't uphelelwa plant amandla. in the seed of weakness. Ungayitshali leyo Don't plant mbewu. because Paul Ngoba got the uPawulu full uthi, understanding that we are the soul, we are the fertile soul. He says, don't say you are weak. ungasho He ukuthi said, unamandla. plant in another seed, Uthi tshala not enye a imbewu. seed of weakness. Say, I am strong when you feel that you are weak. But don't say you are weak. You feel that you are weak, but don't say you are weak. When you feel in physical. But when you say, you don't say in physical, in the spirit. Plant the seed. That is the same Paul. Yena lo Pawulu. He says when you feel that you are poor, Uthi mangabe ubona ngathi you are poor. Don't confess. Boss, don't confess that you are poor. ungakuvumi ukuthi You awucebile. feel Uzizwa sengathi with your emotions emoyeni wakho that you are poor. ukuthi When you look at awucebile. your bank balance, it's minus. When you look at your background, nothing good from your background. Your eyes, your mind, he's telling you that I am weak. But Paul says Kodwa uthi there uPawulu is one thing uyinto yodwa that you cannot allow to rule you. ongafanele uyivumele It ukuthi is your feelings. uthi imizwa Say to yakho your feelings, yithe emizweni my yakho feelings, mizwa I yami feel ngiyezwa that I am weak. ukuthi ngathi I ngiphelelwa amandla feel that I am poor. ukuthi But I'm angicebile. not going to say Kodwa angeke I am ngisho poor. ukuthi I am going ngicebile. to say Ngizothi I am rich. ngicebile. Although my feelings Noma ngabe is telling me ingitshela that ukuthi I am weak. ukuthi ngiphelelwa amandla. Jesus iyakharasha. Jesus That's what we need to understand. ilokho kufanele siqonde bandla likaThixo. The problem with us Inkinga ngathi when we come to church, uma ngabe size we enkonzweni just come to church siyeza nje just to sit down sizohlala phansi and listening to the bese pastor silalela and umfundisi busy thinking about the things. sibe sicabanga izinto Listen, zethu. when you are in the church, Lalela when we are umusebenzeni sitting down, awuhleli the phansi empty vessel,
Be a fertile soil. Say, Lord, plant something to me. I need something. I need something. Lord, come with the seed. I am a fertile soil. God, come with the good seed. God, come with the good seed. God, come with the rich seed. Come whatever seed that you have. I am ready. I am ready. Plant something to me. You can plant it now, but tomorrow people will see all the benefit of coming to church every Sunday. Because when I'm coming to church, I am not just coming to church to relax, but I am coming to church as a fertile soil. Oh my God, plant something to me. Plant something to me. Plant something to me. Plant something to me. I am ready. I am a fertile soil. Blood. Lord, uproot evil seed. Uproot evil seed so that you can plant. Jesus. You know what's the problem with us? Uyayazi inkinga ngathi Especially black Christian. ngamakholwa amnyama. When we come to church, Mangabe siza enkonzweni, we come to church siza nje to enkonzweni show off sizobukisa with our voices, ngamazwi ethu, to show off sizobukisa with our nice dress. ngamavesi amahle. We don't have that mentality. Asinayo lento That I yokuqonda am bringing myself to you. ukuthi ngilethe mina kuThixo. Jesus. There are things Kunezinto that devil isitha already planted in your life. vele empilweni yakho. Jesus. Uyakarasha yenda. There are things Kunezinto that devil isitha already planted. esivele siyitshalile in your vele life. empilweni yakho. But if you are saying today, Kodwa mangabe namhlanje Lord uthi Jesus, Inkosi uproot, uproot, sipula, whatever evil seed that is in my heart, so that God will plant the new seed in my life. I am here. Do things to me, Lord. Do things to me, Lord. Uproot if it's your time to uproot, and plant if it's your time to plant. siphula Thixo makuyisikhathi sokusiphula. Uproot. Utshale makuyisikhathi sokutshala. Uproot. Siphula Thixo. Uproot. Siphula Thixo. Uproot. Siphula All the Thixo. poverty. Uproot. Siphula All the Thixo. sickness. Ukugula. Uproot. Siphula Thixo. All the liar. Uproot. Siphula Thixo. All the bad things. Uproot. Uproot. Spirit of delay. Uproot. Whatever that is holding my life back. Uproot, Lord. I am ready for you to plant. Siphula Thixo umoya wokubambezeleleka. Ngilindele ukuthi utshale. Ngilindele ukuthi utshale Thixo. My Jesus. My God, my God. My God, my God. Uproot. Siphula Thixo. Uproot. Siphula Yehova. Something Jesus. that is blocking my life. Jesus. Something Jesus. that is holding my life. Jesus. Uproot. Jesus. Lord Jesus. Uproot. Siphula, siphula, siphula. Siphula Thixo, siphula, siphula. God is uprooting. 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 All the works of devil. God is uprooting. Is uprooting. This is the time for God to uproot all the works of devil in your life. Jesus.
katalabas. Yila baba basai. Endele bebe sikataya. Oh, thank you, Jesus. Lord Jesus, approved. Sipula. Sipula Dios. Sipula maya wakupenga. Sipula maya jalo isita. Kube khona abantu abama ngemva kwabantu bebanjwa amandla elabo shanta libaba basaya ilebe bebe shanta lababa sama ngeke meke bese uyila baba basaya uyila baba baba ngicela libe ngemva bakho Hozana mama ngemva abantu la ngemva basaya and look after people abawaye egameni lika Jesu ilele boshama. Just lift up your hands, just lift up your hands right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Just connect to the Spirit of God. Just connect to Him. Ila baba siendeya ulebebe samanta la baba saya ila baba siente lebebe sikataya lebebe shamanaya lipaka lepeka zekepa ripaka santara ripakataya ripapapa sente lebebe sia ripakatara basaya ripapapa sama lepeka ripaka santorobo siapa ila baba saya ila baba semendele bosaya ila. I command you right now, spirit of stagnant, spirit that is holding our life back, I disconnect you, the spirit of stagnant, from the spirit of the past, from the spirit that is holding our life. We separate ourselves. Yes, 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 yes. Get him on the plastic. Get him on the plastic. Come on, Asha, no plastic. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of do it. Do it. Do it. Asha's fallen. Disconnect. Disconnect. Kunenda yenchagalayo. Emkatini. Devil is a liar. Devil, you are defeated. We are free today. In the name of Jesus, devil, you are a liar. You are defeated. You are under our feet. In the name of Jesus. Yeah. Moya wakupena. Moya wanapumeneni. Uyasha. Hozana. Kwalipensu. Bayete. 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 Mighty name of Jesus. I set you free right now. I set you free right now. In the name of Jesus, you are free. In the name of Jesus, you are free. I set you free. In the name of Jesus, I set you free. Let the spirit must die. In the name of Jesus, I set you free. You are free right now. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free. You are free. You are free. You are free. In the name of Jesus, you are free. You are free in the name. You are free in the name of
Yes, Lord. Yes, Lord. Mama, beka isandla sakho. Ngegama lika Jesu, beka isandla sakho lesisa. In the name of Jesus. Yes, out. In the name of Jesus. I set you free. In the mighty name of Jesus. You are free. In the mighty name of Jesus. You are free, my daughter. Take it in the name of Jesus. Ngithanda ngibingelela umama, ngibingelele nabakhona bonke la emkhulekweni. Amen. Yazi bazalwane, kuqinisiwe mangabe kuthiwa unamandla mangabe umkhuleko nibaningi. Amen. Namhlanje ebusuku ngicabanga ukuthi mhlambe bengabo 3 ekseni. Ngezwe ngathi ngiphelelwa amandla. Ngezwe ngathi kuba khona into ekhuphukayo la kimi. Kwagcina kufike ekuthenini ngaleso sikhathi mina bengaboni lutho. Kwafike ekuthenini kwangathi ngiphathwa amafit mase bengixoxele. Ngaleso sikhathi mina ayikho into engibonayo. Bese bengivuse ko roommate ngihlala la university bangithela ngamanzi ngaze ngaphaphama. Ngithe sengibuyela ngithi ngiyalala ngayizwa into kwangathi yakhuphuka. Ngabona kungcono ukuthi ngithatha amanzi ngiphalaze. Ngawaphuza, ngithe nje ngisaphuze mhlambe beku 1 liter. Ngezwe ukuthi iyakhuphuka into ngahamba ngayophalaza. Mangiphalaza abazalwane kunezinto eziphumile ezimnyama. Ngithuke nami ba ngiyaqala nqa ngihleze ngiphalaza kodwa kungaze ngaphuma lokho kuphumile. Ngithuke ngibuze omunye uroommate athi hayi ngeke noma ngabe kuthiwa nomuthi lo. Engifisa ukusho ngiyabonga ngokubambisana ngize ngifike la. Ngiyabonga ukuthi ngikwazile ukuthi ngisinde. Noma kuze kuphume lokho bekade kungaphakathi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ngabandleni nawo, ngibonge nobaba. Umsebenzi wakhe mkhulu ngeke ngize ngiqamba amanga. Ngiyabonga. Uthi baba lento simhluphe iminyaka eminingi ayikakazi iphume. Ubehleze ethi mayizwe ikhuphuka kodwa mayiphalaza ethi ufaka amanzi anoviniga phalaza engaphumi lutho. Kodwa since kade eqalele izimvuselelo siqala kumbona ngolwesine and besibona baba mawukhuleka ukuthi content ebimanifesta kuyena. And uthi kusukela lapho uthi izolo bekokuqala ngqa ukuthi azawubona umuthi uphuma ngaphakathi. Yazi ngicela into